Cruz. Amagama othando. Mama, awuthatha isitulo uzohlala la eduze kwami. Uyakhumbula usuku lokuqala siqala nje ukubonana? Bewumuhle nje nalamehlo akho nalothotho lamazinyo akho. Washo mamatheka. Yabona-ke manje. Iso-ke le-smile esangidonsayo. Yazi siqala angizitshela ukuthi nje kusamdlalo. Kodwa manje emehlweni nami senginokubuka wena nje ngibona umshado. Yazi mangathiwa nginikwe thuba nje ngichaze ngobuhle bothando. Yazi impendulo yiyo nje le la phambi kwami. Uke wacabanga ubuhlungu engingabhekana nabo mengathiwa mina nawe siyahlukana? Okuseqinisweni nje ngibona kuwukufa kuphela okunganqoba lolu thando lwami nawe. Ngoba baningi bezama befika kuwe abanakho konke empilweni, but uyishaya indiva indaba yabo. Mhlawumbe akaze ngikuchazele ngomathandana wami wakudala. Into eyabulala uthando lwethu abangani, thembana. Yazi mina ngiyakholelwa ukuthi into omuyizwile ngibuye ngizobuza, ngifuna ukuzwa ngawe. Wahamba lapho-ke wagcwala amathafa. Cela uyithathe ke uyiphathe kahle le nhliziyo yami. Angisaziboni nje ngiqala phansi olunye uthando lusha. Khethile, khethile. Uyisibusiso empilweni yami, ngisho ekujuleni kwenhliziyo. Uyazi uyangilimaza. Ngathi ngigwinye nomshiza cause ungishaya ngaphakathi. Ngilosi yemizwa yami phakade lami. Noma sewuzwe ngathi inkanuko isiyakuhlasela. Uzu unqabe nenjabulo yami. Love you, mama. Amagama othando.